This is Novoteleten Lifestyle. Thank you so much for joining the channel. With me here, I'm with Indoni Ikamaskandi. I would like her to introduce herself. Ngiyaphila njani ngibingelele bonke ababukeli uNdoni kuMaskandi kodwa la engomeni bathi iqhekisa. Qhekisa? Yes. Okay, sizokwenzani la namhlanje? Cela utshela ababukeli bethu ukuthi sikuphi la nesizokwenza namhlanje. Namhlanje size engomeni amahlabathi avala unyaka. Abantu bazokhumbula ukuthi njalo amahlabathi mayivala unyaka siba khona unyaka wesithathu lo and kunyaka kade emcimbini ade ukhona phathi nonyaka besiyingxenye kuthina kulithuba elikhulu ukuthi sikwazi ukuhlanganyela engomeni yezinsizwa. Yeah. Yes. Kubaleka kangakanani ukuthi nihlanganyele njengeintombi nezinsizwa la eGoli, especially abantu abasuka emakhaya beza ngapha eGoli bazosebenza sinokukhumbula ekhaya ngesikhathi, but yini ebalekile kubaleka kangakanani ukuthi nibe nale ngoma enjengale? Kumina nje eziciko not ezigoso kubaleka kakhulu because nginabantu abangithandayo abangazela kuma phone na kuma social media abangakwazi ukuthi bangibone abazi umsebenzi wami, kodwa namhlanje bazoba nethuba lokuthi bangibone and kubaleka kakhulu futhi ukuthi abafowethu njengoba sazi ukuthi ama hostel ayahlonishwa kodwa basemukelile. We all know ukuthi ke amanye ama hostel abangena abantu besifazane, but sithathiwe sasiwe enduneni sayobingelela sacelela ukuthi sivunyelwe singene. Izolo besikhempe khona la okuhlala khona insizwa zodwa, so lokho kukhulu kakhulu, kodwa ngicabanga ukuthi okunye okudala lokho mhlawumbe inhlonipho esinikeza obhuti ngoba phela sikhule nabo vele obhuti Olundi. Mina ngikhulele Olundi kodwa ekhaya sekusempangeni. Ekhaya sekusempangeni? Sekusempangeni kodwa Olundi komalume kahle kahle ekhaya komama. Okay, ngiyabona lona intombi ezinhle la. Yini indaba nazo nizi-include kulo mcimbi wenu njalo ngoba ngiyazibona njalo uma busy ngibona nasebuciko bongoma kade bekhona. Yini edala ukuthi nize nibamukele bese sebancane kanje? Njengoba ubona kunentokazi eyila azisiyo ngisho ikota yezingane engikhulisayo, ngithatha isinqumo ezumuntu esifazane othe washayisa wenza amaphutha ukuthi ke let me teach them ngama mistake engidlule kubona, ngibe isibonelo ngingawathathi amaphutha engiwenzile kube iblame empilo yami yonke ngingakwazi ukuqhubeka nempilo, kodwa mina ngibe umuntu esifazane obe nenhlanhla yokuthi uma eshayisa avuka icoshe. Ngumuntu esifazane oyimela, I'm proud ukuthi ngisho lokho ukuthi ngumuntu esifazane oyimela ohasilayo osebenza kanzima onezinto zakhe futhi. So njengoba kunengane esemumva kwami zincane kakhulu ngikhulisa nje ingane zamantombazane la ngilekelela khona ukuthi ke uma umuntu esifazane uyiphatha kanjani, umzimba uvikela kangakanani, because into ebaleka kakhulu umzimba uma umuntu esifazane usakhula ngoba kune stage. So bagcina beseqa i-stage sabo sokuthi bebe zingane beze kulesi thina sasigijimela. So as umuntu owazi umhlaba wonke othandwa ngithe angibe example, angibuye kubantwana ngibatshela ukuthi mina as uNdoni othandwa abantu abangazazi izici zakhe, kodwa nami ngashayisa, I'm not perfect, so that bona bezoyicorrect uma sebenza ama mistake. So njengoba ngila I have a branch eGoli, ngine branch eMpangeni, ngine branch eDurban, Newcastle, Nquthu, eShowe. I have so many branches lapho ngizama ukuthini ngiqoqe abantwana bethu abancane, njengoba we all know ukuthi ke uma uhamba nezinsizwa noma ubhuti bakho noma kunomthetho ekhaya kunezinto othi noma uzenza kodwa usukwazi ukuthi ubhuti wangibona uzongishaya. So every time uzothatha i-decision kunalo leyavalo leya respect eyivukela ukuthi mina ngumuntu wasemakhaya. So nami ngizama ukuthi ngibatshele lokho, as we all know ukuthi nezingane ezikhulela koGoli nezingane ezikhulela eDurban, they know nothing about amasiko wethu. So yilokho engizama ukuthi ngikuphi isizwe nazo. So kunzima ukukhulisa abantwana bamantombazana esikakhulu uma ungabazali. So eziphi ingqinamba okuhlangabezana nazo uma ufuna ukukhulisa ingane njengalezi? Angisayithatha njengentombazane, ngiyithatha njengomama since I am a leader. Ngiyithatha njengomzali kubona iphutha elingenziwa ingane yami engizale sibeletheni nabo futhi bengalenza. So if ngizokwenza ipunishment ngibanika ipunishment ayibe soft, kodwa futhi ibafundisa isifundo, because uma ngizobashaya bese ngibadedela bazocosha ubani. Angibashaye ngibabambe ezumzali ngoba nami ngelinye ilanga mhlawumbe ngizohamba ingane yami isale kwabanye abantu. So lokho engibakhulisa ngakho, mhlawumbe ukhona umzali oyothi ekusasa laziwa uma ngihamba kuthiwa uNdoni wayenza izinto ezinhle, nansi ingane yakhe asisizeni empilweni. Uma senza izinto asibukeli manje sibukela ikusasa. So njengoba izingane nje ngiyikhulisa kuzolekelela isizwe esikhulu, abazali futhi abangenelele abalethe izingane zabo sikhulise, akukho la singahambi khona. Njengoba silana nje siyahamba futhi siya eNquthu, siyahamba futhi siya koFreyhead, sinemicimbi nje eminingi. Kulula ukusebenza nabantwana bamantombazane ngoba bahamba endleleni engihambe kuyo njengoba ngumuntu wesifazane. So amaphutha abawenza ngiyakwazi ukubona hayi lo useqala ukuyibona seyintombi sidlulile. Exactly. Lo useyajola lo. Okay, sithi sengimbona ukuthi uyajola, angingabe ngithi mina ungajola ngoba vele useyajola, angimthathe njengoba usujola wenza u1 no2 uzokulimaza ngoba into esishayo as abazali asikho empilweni yezingane. We are busy ngama Friday to Sundays siya groove and isona sikhathi bona abasuke be free ngaso from esikoleni. So kusho ukuthi umzali at least twice a month akube neseluleka sikhulisa ngayintombazane. Yes. So abanye abazali noma ezinye intombi ezifuna ukunijoyina
thola ukuthi maybe abekho la ehostel Yes. and then khona abasepitoli abakoJimston kuphi yini ekumele bayilandele kuze bakuthole Ama-page wami wonke from TikTok, okay, social media wami wonke ama-handles nguNduni nje angishintshile bese kuba nenamba yami angiyi-hide because ngisebenza kakhulu nabo. This year ngo-November mabeqeda ukubhala siba nomcimbi omkhulu uzoba annual. Okay. So ubuqala this year ubumkhulu besinazo ingane from Johannesburg, Eastern Cape, Mpangeni, Hammersdale, indawo nje eziningi. So umzali uma kuqala unyaka sisuke sikhanyisa izibani zokubacelela into enhle. We all know kunamademon kuneyinkinga ezikhona. So sizohambela ingane sizowavula sizokwenza ama-post sizohambela oGold sizohambela oNewcastle la sizobe sikhanyisa khona izibani zokucela unyaka uqala njengoba kuneyingozi kunezinto ezingaka. Then bese kuthi njalo ngoNovember mabeqeda amaphepha abo akuNovember sesiyokwenza umcimbi wethu this year ubu 3 days. So ngibona into eziningi mfethu I wish ngingaba nesikhathi esikhulume ngalento yokukhula kwengane. Kunezingane ezikhuliswa ama stepfather, kunezingane ezikhuliswa ama stepmother, thothi zihlukumezeka ekhaya vele abayitholi happiness ekhaya baphila as bayiziboshwa egcekeni. So mabefika kumina bafike bekhule because bakhuluma nomuntu like a stranger because mina I know nothing about them. So mabefika kumina bayakwazi ukuthi bangithembe. Kunezingane ezinokubezwa ngocansi ayikwazi ukukhuluma, ezinye ziyakhuluma nabazali ngoba ngisho bahlezi bephuzile. So siyadinga ukuthi siqaphe ingane zethu noma ngabe ubani ofuna ukuletha ingane yakhe siqala ku-16 years kodwa abazali bangirupha babalethile 12 years. Uma ngivisitha mina let's say ngiya eCape Town bavumelekile ukuthi bamlethe 12 years because I'm the one obavisitha basendaweni yabo. But uma bona bezovisitha endaweni yami because ngihostela eMpangeni akavumelekile 12 years because ufuna ukugadwa. So kusuke kunezinto ama-activities amaningi. So kumele bogeza emfuleni u12 years kumele umdonse so whatever. Uma befika late like abantu abasuke eGold Toast bafika ngabo 10. Yes, we have a security tight esuke ikhona kodwa u12 years usamncane. Cela ubanikeze inamba yakho 082 510 8914 siphinde 082 510 8914. okugcina yini maybe engakubuza ngayona ongathanda ukuthi ababukeli bethu bayazi ngicabanga ukusho konke ngicabanga ukuthi ngikusho konke engingakusho nje ukukhuthaza abantu besifazane ukuthi ke imizimba yethu iyona engamathemba abazali bethu noma amakhaya ethu. So asihloniphe umuntu njengamanje oseyintombi akayigcine, umuntu oseqhuzukile akavuke ayithatha ukumqomo kulahla umuntu impilo yashintsheka bese kuthi obhuti bethu noma baba bethu abasuke befuna ukuthatha izingane ezingaka siyacela benze iqiniso besicheckele igazi because laba basuke bemsula. Ngiyabonga. Siyabonga sisi. Number 1 Sambeni.